Zimbili izinto engizokhuluma ngazo kule video. Ngicela wonke umuntu eze nendlebe alalele ngoba ngizogeqa amagula. Okokuqala, ngifuna ukukhuluma nabantu besifazane. Ngifuna ukukhuluma nje ngabantu besifazane. Abantu bakithi, it's either umZulu, umXhosa, umNdebele, umVenda, umSuthu. Umuntu wesifazane nje, umuntu wakithi, umuntu omnyama. Ngifuna ukukhuluma nawe ngalo mzuzu. Sondela-ke, ngiyanicela abantu besifazane wozani nizolalela. Ngoba ngifuna ukukhuluma nje nani kahle, asilwi. Asilwi, kodwa ngifuna ukukhuluma kahle nani njengosisi bami, uyabona? Okwesibili, ngifuna ukukhuluma ngalento yama-legal foreigners, laba sebesijwayela kabi la ezweni lethu. Sekukade sibekezele sithule, kodwa manje sekufike la besima khona la. Ya, abantu bangaphandle sebesimile la. Ya, okay. Angiqale ngale abantu besifazane. Bantu besifazane, bantu bakithi, bosisi bami, ngiyanicela bafowethu. Nginicela ngomoya omuhle, umoya wenkosi. Ngiyanicela bafowethu, siyanithanda. Yabona? Siwobhuti benu, siyanithanda. Musani bafowethu ukuthanda imali ngale ndlela. Musani ukuthanda imali ngale ndlela ukuthi nigcine senithatha iy'nqumo ezi-wrong ngenxa yemali. Musani bafowethu. Yabona nje, nginikhuza nje kumanje, kunevidiyo la etrenda nje cishe i-Afrika yonke yentombazane encane, intombazane ena-20 years. Intombazane yalaphaya eGoli, yangaze eLimpopo, uLerato. Leya ntombazane ihambe yaya laphaya kulo mlungu. Okuthiwa ubangazi bani angibali wamlungu. Ya. Kodwa ihambe yaya ku-audition yalo wamlungu. And yithi yona misitshela leya ntombazane, itshela izwe libuka. Excuse. Ithi ibingazi. Cha zingane zakwethu kungadlalwa ngathi. Hayi ibiyazi kahle leya ngane, ayikho into ibingayazi, yabona? Ayikho nje into ibingayazi. Iye lapha yana yonke into iyazi. Because lo mlungu uqala ukukhokhela emalini u-5,000, yabona? We-deposit before uye kuyena. Uma uya lapha yana futhi aphinde futhi akunike another 5,000 to make 10,000. Uma selalile nawe ukunikeza ke omunye u-5,000. Lento indala leya nto alo wamlungu le kuthiwa i-African audition. Yabona leya casting indala, we know that casting. So naleya ntombazane nje ingazodlala ngey'ngqondo zethu la leya ngane. Ithi ibingazi, iyayazi leya nto nekhesi eyivulile, ethi ivulile iqamba amanga izama ukuvikela nje igama layo. Yabona? Ukuthanda imali bafowethu konke lokho. Uyabona? Ukuthanda imali. And lo wamlungu, I wanna tell you this, lo wamlungu wenza a lot of money ngalento yokulala nani. Nina unikhokhela labo 10,000 kodwa yena imali ayenzayo ngevidiyo yokulala nomuntu wesifazane oyedwa wenza more than 10,000. Wenza a lot of money because lama video la ocansi ayadayiswa. Yabona ungena lapha ku-African audition, uyasubscribe uma ungena lapha yana. Kuyimali ukusubscribe. Mangaka ama-subscribers angena lapha ya. Ukuvula ividiyo nayo iyakhokhelwa uma ungene lapha ya kwi-African audition. So lo wamlungu wenza ibhizinisi ngokulala nabantu besifazane. Lo wamlungu benefita kabili. Lo wamlungu okokuqala benefita ngokuthi ulale nawe. Okwesibili ubenefita ngokuthi wenze iprofit ngawe. Wena wasekunikeza malini u-10,000. So siyanicela zingane zakwethu, siyanicela bosisi, siyanicela bosisi bethu. Iy'nqumo enizithatha ngenxa yemali ziningi ezi-wrong. Ngaphandle kwaleya nto ziningi. Abanye bahamba baye kuma-bar lamakhulu bayophuza lapha. Kufika abantu abanemali aba-rich, abantu abahamba ngemoto ey'nkulu. Afika ayiphuzise intombazane, ayithathe ahambe nayo. Kanti lo muntu uthwele, uhambe wena uyothatha konke lokho okungcola, uyolala nenyoka yomuntu othwele. Ngakho lokho okuthanda izinto, okuthanda imali. Ngiyanicela abantu besifazane, ngiyanicela bosisi. Isijubane senihamba ngalo manje
liphezulu kakhulu, ispeed enihamba ngaso siphezulu, sicela nehlise ispeed, siyanithanda njengobhuti benu, yabona? Ngiyabonga, ngiyacabanga ukuthi ngiyazwakala. Bese-ke bafowethu, ngiyaxolisa. Bese-ke ngingena kule nto yama-foreigners asijwayela kabi. Wema-Nigerian, ngifuna ukugxila kuma-Nigerian ngoba abanye abantu bokufika la bafowethu kuyiqiniso elimsulwa ukuthi bayayisebenzela eSouth Africa, even though abanye bengene ngokungemthetho, but abahluphi amazwe amaningi nje ala abahluphi abaningi, kodwa abantu abahluphayo la kakhulu ama-Nigeria, ayadelela, ayeyisa, akasiboni ukuthi siyini. Ma-Nigerian musana kusijwayela kabi kuleli zwe lakithi. Sibekezelile, nilala nosisi bethu, sathula, sabekezela, niphendula iy'ngane zethu amaphara, nidayisa ama-drugs, sathula. Asikhathele manje, asikhathele manje. Yabona-ke masokhuluma nathi omafafu njengedangaba, thina sivamile ukukhuluma, asivamile thina ukukhuluma, kodwa manje senisimila njengamanje, nisimila, sikhathele man, niyasijwayela straight, nisijwayela kabi ezweni lethu. Yabo le nto eniyenze lapha eniyenza lapha e-Eddington Primary School, nikhuluma wonke lo nonsense, wonke lo msangano wenu eniwukhulumayo, nithi nina siwobani thina eSouth Africa singcono ngani. Ningasho leyo nto nizoyikhuluma ezweni lethu, nizosibekela umthetho in our country. Senisijwayela kabi kakhulu nina manje, and njengoba manje sikhathele, kuyofika isikhathi ukuthi nathi sigcine sithatha u-action ngale nto eniyenzayo, ngiyabona? Awukho u-action esesiwuthathile ngani ngale nto eniyenzayo, siyathula, sibuke, nenza wonke lo msangano eniwenzayo in our country, sithule. Kodwa manje-ke hayi bafowethu, sikhathele, nisimila ma-Nigerian, nisimila. Yonke nje le genge efike la eSouth Africa uzodestroya izwe lethu, irape osisi bethu, ihlukumeza iy'ngane zethu, yenza yonke into eyenzayo kuleli zwe lethu. Besizokhuluma lo msangano eniwukhulumayo. Niyasijwayela phela nina manje, niyasijwayela, sicikekile, asidlali njengoba sinikhuza nje, sinikhuza ngoba sikhathele yinina. And make sasukuma sathatha izinyathelo zale nto eniyenzayo, niyosibona ukuthi sifana nobani, nombona uZulu. Sikhathele manje inina, angibonga ithuba. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. Nangibhode usende message to bantu besifazane base-South Africa ukuthi ke lani kuthanze imali nize nigcine nifake enkingeni namba nilala nebelungu bema-African casting because nithanza imali, nithanza icash, nithanza imali lefika kalula. Kagqina ngalapho uqhubekisile inkulumo yakhe wayibhekisa laphana ema-foreignini, wathi ama-foreigners ayasijwayela or asijwayela in our own country. Ukhulumela lenza because ma-foreigners owabonakala ema-TV kubomabonakude akhuluma ngema-South Africans kokuthi wona they are not going on anywhere na i-Africa is for Africans. Bakhulume nje ubone ukuthi kahle kahle labantu laba bayafisa ukuthi ngazuthi bangasicosha la South Africa ngohlale bona thina mhlambe siyohlala boZimbo, Malawi, Nigeria, so bona bahlali la. Please do comment your thoughts down on the comment section. I'll see you in the next one. I'm signing out. Goodbye.